umlaleli wokhozi FM sizobe samukela ubaba ke umeya weTheku uKhansela uCyril Xaba njengenjwayelo ke suke sikhuluma naye ngolwesibili ohlelweni masisukume sakhe iTheku uNonkosi uzobe sitshela kakhulukazi ngeinhlelo nje zentuthuko eqhubekayo eThekwini okubaleke kakhulu isonto lokugcina futhi leli lohlelo lukaShwele lwani lweSpecial Debt Relief Program lapho ke abahlali bethola khona ke isaphulelo sika 50% emalini abasuke beyikweleta sobe sesizwa ke nokunye nje azobe kukhuluma ngakho mayelana nokuvalwa kwamanzi njengoba ke kulungiswa ipipe elikhulu iSouthern Aqueduct eliphakela kakhulukazi ke indawo eyiseningizimu ke neTheku lolu hlelo ulethulela ngezilokotho ezinhle uhlelo eThekwini Municipality uma sithi ke masisukume sakhe iTheku uNonkosi uzobe nathi kungekudala Khona kanjani ke Mroza asikhulume ke naye ke umhlonishwa ubaba uXaba Meya asikubingelele sikumukele ku Khosi Ekseni Hayi Shandu ngicela ukubingelela mfethu ngibingelele uSimroza nabalaleli bonke bomsakazo ukhozi sithi sanibonga sabingelela kumasukuma sakhe Sibingelela nje sibonga kakhulu ukuthi njalo uhleze unathi awulenzi iphutha ukuthi kube nalo suke emeleke umkhandlu weTheku kuba siqonde kahle ukuthi ke ingabe yini esuke yenzeka eThekwini kodwa ngiyazi ukuthi khona ofisa ukudlulisa Shenge ngempela sonto sizindaba ezibhlungu zokudlula emhlabeni kolunye uqweqwe lomsakazo ukhozi uMandla uNjinji Magwaza baziwa ngoNjinji esafisa ke njengeTheku kakhulukazi ukudlulisa amazwi enduduzo emndenini wakwaMagwaza ukudlula emhlabeni kwakhe sithi emndenini abangani nani bafethu benisebenza naye msebenza naye isikhathi eside sithi dudu alohlanga ngehlanga noma lugehli silahlekelwe sonke sisizwe saseNingizimu Afrika lomfo uyibekile induku ebandla ibekile induku ebandla imfokani lethu asingabazi ukuthi umsebenzi wakhe ukwazi ukukhuthaza isizwe futhi uzongikhuthaza nami engisaphethe lo msebenzi obhekana ukuphakela isizwe izindaba Nonkosi siyabonga kakhulu ngamazwi enduduzo awududuzi thina kuphela sasikade sisebenza naye kepha ke ududuza nje wonke umuntu oyisakhamuzi saseNingizimu Afrika zonke ifundazwe ezilizwile iphimbo lakhe linkenteza eindlebeni zakhe siyabonga kakhulu ngiyafisa nje basiqhubeke njoba sazi ukuthi nakuleli sonto futhi libaleke kakhulu uhlelo lukaShwele lezakhamizi khona ofisa ukudlulisa ngakho mfowethu sengikhuluma kokugcina ngalolu daba njengoba wazi ukuthi uShwele uyaphela kule phela sonke sikuyona nomhla ka31 ku January uShwele ke sawuvula ngoNovember uDecember uJanuary sithi wonke umuntu osikweleta imali yamanzi rates yagas noma ngabe ngekanani lo mali kuze kube umhla osikweleta kuze kube umhla ka31 kuJanuary ngonyaka ofile sasithi woza phambili uzokhokha 50% sikushaye nge50% discount kokwafu sikushaye ngowafu simize uwafu sibephula lwafu sisule ne-interest kanjalo ke futhi nalabo abasikweleta imali kusola ngoFebruary kuze kube uJune kulonyaka ofile sithi nabo ke abenza uhlelo lokukhokha le mali and bangayikhokha over 6 months nabo bebesikweleta from February kuze kube June bangenza uhlelo ke lokuthi bayikhokhe for 6 months lo mali interest nayo sizobe sesiyayisula kodwa ke uma usikweleta ke imali sikweleta yona kusela ngoJuly kuze kube manje hayi lo mali ikhokha nje ngendlela ejwayelekile ngamanye amazwi sithi abantu abeze phambili siyaphela lesi lokhani loShwele njengoba kuzobe kuqedwa nje umhla ka31 kuJanuary so besivulile ama-office ethu ngomhla ka31 and so sheshe sivale abantu bajwayele ukuphuthuma beze ngama-hours ogcina sithi ke bazohlangana ke nama-queues amade
and kanti uma bekade bethatha ithuba kusekhona isikhathi bezobangcono kakhulu sibonga kakhulu. Nathi nje siyafisa ukugcizelela nathi babumeya ukugqugquzela nje abantu ukuthi ke baphume ukuze ke basebenzise lolu hlelo oluyivela kancane ngalendlela. Siqhubekela phambili ke nje sibonile sexwayiso ngokuhamba kwamanzi eindaweni zaseningizimu yeTheku ngenxa yokulungiswa kwepayipi lapha ya iSouthern Aqueduct. Ingabe iziphi ngempela indawo eyizophazamiseka babumeya? Yes, uzokhumbula mfethu ukuthi sakumemezela ukuthi sifake imali o1.2 billion rand ukulungisa leli pipe elikhulu lisuka lapha eReservoir Hills lidlule eWestville liye Queensberg lize liyeMlazi lize lofika eFolweni and nase Chatsworth liyadlula khona lisupply ke abantu aba 1.2 million leli pipe and lizo ngenxa ke yokusetshenzwa lizobe lithi ukuphazamiseka kusola namhlanje ekseni kuze kubeke uLesithathu ngo7 ntambama. Siyaxolisa kakhulu emphakathini ozophazamiseka and asingabazi ukuthi uma lo msebenzi uphothuliwe ukulungisa leli pipe inkinga zethu zokuphakela amanzi kule ndawo ze-South zizoncipha kakhulu and abantu bazosebethola ukuthokoza ngoba benivamise ukukhuluma njalo lele bekade likhona ingakho ke sithathe ukuthi sisebenzise imali engaka ukulungisa. Sesivala nje siyeza ukuthi umasipala uzoqala uhlelo lokufundisa abantwana baka grade 4 no grade 5 ukubhukuda ngaphansi kohlelo iLearn to Swim. Ungake uthi ukunaba nje ngalolu hlelo? Well mfethu lolo hlelo lolo luzoqala ngenyanga kaFebruary kuze kube uApril. Umkhankaso uzobugcwele kakhulu ebantwaneni abasemazingeni aphansi kwezemfundo abakwenza ugrade 4 no grade 5 uzobanjelwa kuma-swimming pools esinawo endaweni eziningi emphakathini. Inhloso lokugqugquzela ukuphepha uma abantu bebhukuda emanzini and siyazi ukuthi iTheku libusiswe ngamanzi olwandle abantu bafika lapha bezobhukuda and abantu bakithi abaningi ngoba bakwazi ukubhukuda bagcine behleli ngaphandle. Siyabafundisa abantwana ngezokuphepha lokho kuzonciphisa ke negameko esike sibe nazo and zokwilisa kwabantu. Indawo ke lo hlelo oluzokwenza kulona kwaMashu kuseClermont, uMgababa, iMlazi, iLamontville, iHambanathi, iChesterville, iLovu naseNtuzuma. Kusola ke ngekhathi zabo 9 ekseni kuze kube u2 ntambama njalo ngomgqibelo mfethu. Nonkosi siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Siyabonga kakhulu ke umsakazi wakho zokuba nangina nobabili. Ube nesonto elihle kanti ke lolu hlelo ubulethelelwa ngezilokotho ezinhle umkhandlu weTheku Masisukume sakhe iTheku.